Filial mahle. Incane mfethu uma wonke ngiqeda ukupheka. Oh, wintombazane. Oh, kwangcono. Ngithi okay. Ngiyafanele uba gay. Ya. Hayi bo. Wayosho njalo. Yebo lwashleli. Ngiyazi ukuthi awubuzanga ngaphansi i-Rolex. Lenze. Luba ncane 20,000. 50. Luba. 50,000. Leyo mali bongayidzingi vele. Uyabona lo sweet lo? Uyabona lo sweet? Uma uthenga 200. Mani? 200. Serious, mos? Hayi, asidlali la. Hey, serious, ebana. 200. Smoothies 200. This is not a smoothies. Yini? It's a smoothies super. Not just a smoothies, but a smoothies super. Do you know a smoothies super? How cost is it? 50 cents. No, not 50 cents. 200 rand. All right. It's fine. Yeah. So, what are we doing there? And uhlala up? Ngithayela Sprite. Sprite. Mpumalanga. Oh, okay. Uyazi bengihlala nami lapha. Manje uhlala. Manje sengihlala eDurban, yabo. Ya, hayi ngeke lapha eMpumalanga mfethu yo inkinga uthi yo amantombazana akhona mfethu ayivele ngifune yonke uma wagcina sethi asithuthe sathutha wonke nomuzi sobeka le Durban. Bakufunela ukuthi nemali phela nganoni nemali. No, ukuthi bangifunela ukuthi nginemali ngathini mfethu. Bakufunela le mali. Hayi ncane. Cela ukuthi ungithelele i-drink yami le ka 800. Lesiphuzo lekhaya ungithelele. Yes. No, ungayithenga kakhulu uthele ngo-half. Yeah, 800. Hayi bo. Indaba. Why tinwa ngetikhi? Why tinwa nginwa ngomuntu la. Fere tikhiya. Nginjani ngiright la? Ngiright. Ushap. Yeah.
yazi anginaki ukuthi ngiphethe isikhiye se-BM mina anginaki cabanga mfethu Kia se-BM. cabanga Ismoothies. i-BM kahle kahle ngangishile ezikubaba ukuthi baba ngicela ukuthi i-BM lokho ngilikhokhela kancane yizo leyo nto leyo cause ngangibuka i-project yami ukuthi nami ngizoshayeka yizo leyo nto ubaba-ke nokukhulu ukusa wavela ngikhokhelela yona yazi baba wavela once wangalokho enza iyikweleti wavela nje walilanda ngesizumbulo semali naluba ncane 1.5 million asizam nalubani khuluma phela Hayibo angazi 1.5 million angithi Umuntu manga. Uyamfakaza isimanga. Ngifuna ukutshela ukuthi udla kwamiliyoni. no uyabona inyama le uma usebenza e-KFC uyi-manager yazi so nina yonke nyameta yisa-KFC kahle kahle awufuna ukudlala etapeni Angazi umuntu lapho. oh hayi laza wazi umuntu ngempela Yebo. kodwa nami ngafika ngingazi muntu ucabanga Manje sayabathi. wait man ngesikhathi uzalo wena lapha eMpumalanga wazalwa wazabantini exactly nala eDurban uzofika ungazi muntu musu kuzenza umuntu owazi abantu musu kuzenza umuntu owazi abantu Alright, ngawafika. yazini yazi bethi angazi bethi ukuthi ngathini kodwa manje leli fridge leli yazi indawo leli fridge liyangixa uma ngipressa la lephuma amanzi yazi shit ndaba la ma-fridge la fazi into ngiyithini la sometimes kuphuma ijuice sometimes kuphuma idrink sometimes iphuma ijuice sometimes iphuma idrink yazi nje Likhude fridge. angizwanga Likhude. oh Untelo liphile. okay hayi no ngiyakuzwa so wena yini nje oyidingayo noma oshoda ngayo Ngitsinga 5K. you mean u-5 rand $5,000. no kambe kuwena u-5K u-5,000 sini u-5K u-5 rand sini like u-5K jeez yazi wena yinto nje kuthina so ufuna ngenjani ngikufakele noma ngikutshengise Ngifakele. okay ibiza i-account number yakho kufakele PayPal. All right, okay.
Bese sewudlala ngami. Busy account number ngikufakele. Hayi batoyithatha bonke. Bebethatha bonke bazokufakela bonke phela kanti bazoyenzani bazoyintshontsha yini? Hey, wena Oy wasavakali awufusizakala manje. wena. Hey hamba mama. Ish. Ngani unobhuti omuhle kodwa. Yo. Wena kubona lokho? Hello mamas. I know that I'm a cousin on you. But what I want to tell you is that I can be a father. No, I mean a stepfather because you have babies. 2 babies, yes. The one that is in the heaven and the one that is in earth. Yeah. But both of this. Yeah, that fit, no. Yeah, njena into kusase ngaze ngiyithole sekondla ingane. Ugundi imina. Oh, umugundi wena. Mfethu ugundi wena manje besingazi. Pinky, are you highly loved from Cape Town? Danko. Oh, I'm Cape Town. Okay. Wow, ngane. Ashaya ingoma ngeyipani khona ingoma ezophuma la. Ngiyathemba boss. Woza. Ha? Woza. Futhi ngathi nginje manje. Sibisikhoza. Hey. Kawena, you are not okay, but I love you. Chantel Zongo. I love you too. Ozungu. Tsimbini. Kwabinde. Manzini. Yeah, Manzini kahle. Yeah, Manzini. Wathakazela abanye abantu wena indaba ungayithakazeli. Ngithazela mina. Zonke zonke iphelele. Okay. Baba Umshana. Wena washanela namasholo kukhona namashongololo shilo. Amahashini namashilo eshibolo. Okay. Wozani? Qala ingoma. Qala ingoma phela. Abu 18. 18 ngoma 18 ngoma. Oh, Tupac. Akazazi Thakazela. Nazi nabahle uphuma emshana. Mamshana guys, asingakhuluma ngama ex. Woza. Emaqanga seshingoma. Esasho ngoma? Okay. Uzobe isiZulu noma? With a kind of my life. Woza. Natasha. Never knew that I could be so much. You the feel, I don't care, cause I never been so high. Follow me to the dark, let me take you past the sunlight. You can say the world to life. Like you do, Love me like you do, love me like you do, love me like you do, touch me like you do, touch me like you do. Ay, this is a little mix. I dlala enye ingoma. Ay. Hayi ngipora mina. Chantel abantu manje lo uzokhuluma amapasi. Want somebody ncane. Yazi
Jigalem. Maya wenzenjani. Ayibo. Thanana nawe. Ayibo. Uzizwa kanjani. Ayibo. Sewonakele. Ayibo. Uzizwa kanjani. Asho, okay. Mina Look. senginele. Ekuse. Usizwa kanjani? Sewulimele. Usizwa kanjani? Uma uzothetha. Uzizwa kanjani. No, relaxa. Relax. Izala, kushaye ngeskill. Nasi stuff esivuthayo, lesa sivutha. Hey! Afakiwe lutho lana kodwa isopo. Ngikubekele ngane eceleni nje ngenzela usikungashi kule stuff esivuthayo. Iskill les. Skill. Bese funa ukuba dolfani isopo. Kule skill, ngithethe skill. Now manzi. No manzi. Ngithathu. Ungathuki. Ngithathu sitshela. Ikili into zami. Food. It's gone. 2 pack. Yeah, 2 pack, no? Mana ubheka irate lapha sofaya emakro. Baba, ungathuki. Uyohlangana nabadoda endawo. Ngivile kushaya. Ungilandile phela lapha. Ngazi ngikubonile. Fonelile. Usuke usuphumile mhlanje bathi ngihambe sengiphumile kodwa ngihambe sona ukuthi ubheke. Ngathi ngicela bathi uma ususeclinic ungicele ungilande. Ulande uthole yakho okay. Lapha ngithola ngalutho. Esikuthi simbiza yani manje, yazi nini. Nini. Nakama vape. Guys, i-vapor le. Ngiwadayisi now. iPhone guys yabo. Yawa-ona nanka. Nanti guys yabo uyascroll uthi i-game le yakhona udlala i-game guys. Dlala i-game dubule. Yabo. Nah guys, nanti. Charge yabo nje ubicharge nje yo95 le. Uyakhona lana calculate yabo nakho. Mhlambe uthi 8 plus 8 is equal to 8 times 8 is equal to 64. Ungayiphatha ngisho esikoleni ushaya imbuzi nansi i-vapor guys. Lothi nginamanga angaziphika because uyayibona ma ngifakani amanzi kuphi eketeleni Noma u2 wala ikho. Yabo. No, ngiyadayisa ngithenga epini. Labo la ngithenga khona ngiyadeliverwa kahle mfethu. Angimazi lo muntu uyithatha mina uyangidelivera ngilethele. Yabo. Yabo. Kodwa la ngithenga khona. Cabanga mfethu lezi lezi zo 300. Uyazi ukuthi imama phuma ngakhe? Ngikushayisa nebhokisi la khona. 35,000 uphuma 35,000 uphuma kwa bonansi ubamba ngisho iphone call lana mfethu khona ngisho calculate uyashutha ngisho ukushuthi nathi icamera mfethu nasi izithombe na ama settings nje guys nathi mfethu yona yonke le kwazi ngisho ukufonela umuntu kwazi ngisho ukufonela umuntu la but first limele qala uyiconnectise to ilokhu njani to bona no bluetooth qaleni kakhulu nano bluetooth uyascanner laphana iyashutha ngisho ukushutha ine flashlight nathi iphone ngqo ukwazi ngisho ukuyiphatha esikoleni ushaye ngayo embuzi bekubamba wajethi hayibo i-vapor mem sorry yabo ukwazi ngisho ukuyi-offer ngani hamba lapha sikwam ungithathela amanye ama-vape ngifuna uku-advertise la bangazi kahle lapho ngibona ukuthi ngisuke ngiphathekele ekhaya
Ngiyasebenza nje ekhaya ngiyasebenza. No ma. Yathini i-vapor le. Iphone. Yebo. Nansi. Nayi. Uyayi-ona nje. Yabo on. Now khona ngisho Bluetooth umuthi. Now Bluetooth. Yabo. Calculate. Camera khona ushutha ngisho ukushutha. Le isebenza ngefingerprint ke le. Le. Lawa kanje. Sebenza ngefingerprint. Uma ngasofaka ifingerprint yancane izolock. Ngeke yenze next. Fanele uzofaka ifingerprint yakho ukuze isebenze. Ngempela imali nento. Le? Lezi zo 150 200. Yezi. Lezi zo 250 300. Iba nekhadi nesim card. Hayibi nayo isim card uyayiconnectisa to iphone. No. Uyayiconnectisa. Bese yasebenza. Bamba ngisho call lapha ma we aunt. Phone call serious. We aunt ungakwenzela kwemanje lento uphika. Lethe la kwenzele manje. Ngifuna nabantu babone la baye ukuphika. Lethe la buka la. Lethe la ncane. Buka. Buka. Yabo manje sesiyayenza manje siyiconnectisa. Yezo ma. Ngena Bluetooth. Ngena Bluetooth nala. Siyiconnectisa manje. Nathi yavela yabo. Nathi yona le siyayipair. Pairing. Kumele ukuthi connect. Isi-connected. Okay, isi-connectile. Yabona nje isi-connectile njengamanje. Futhi usanayo number ma? On WhatsApp? Yeah, WhatsApp. Nje ngisa noma uthi ukuphi ke? Kenza call akufonela. Yeah. Yeah, ngifonela uma izoringa la guys. Yeah. Phela kumele advertise into abantu bayibona si-connectile njengamanje. Yonke into ma engala inane game. Cha ngicela ngidlalise igame bandla. Game uthanda ke. Ikhona la phakathi. Hambe ifake phela sibo igame. Hayibo mina ngayithenga le. Asanda Mina ngayithenga lento ngoba brand new. ngingavele ugaya umsebenzi nayifuna lifoni. Bese lento bazothi ngiyapema. Nuts guys. Wow. Nuts. Yebo? Iyaringa la. Iyaringa la. Buka kubhaliwe nenegama sibonelo. Nuts yenzeka. Sengiyayi-answer yeka lapho nje-answer la. Tafa. Sengi-answered. Yebo. Hello ma. Yezwa kahle. Uyezwa? Uyabo? Imali ni 200. Yo 250 200 mocha 200 250 250 cisha lapha bese ukuchecka lapha. Hayi ufuna udensel baba wakho ngithi uyalele uyayishaya bo lezi. Khona ifoni azovele aze uhleze iphethe kanje lento emotweni uyashayela wenzani hleze iphethe lento. Awugcini guys ngoku-answer la iphone ningokwenza udlala ama games make it 500. Ngempela yazi mina ngayenza ngisho 500 nepahla. Ngayenza imali ngalezi impahla lezi. Yabo ezinye manje. Ngiyithatha komunye iNigerian ngicabanga angisazi noma angilazi la ku. Thola uNigerian nje elangiphuthele khoneni la uthi ngiyakubona nabantu laphana kanje khona into engakunika zona nje mina yabo ngikudayisele zona futhi ngemali yokuthi yabo ngayithenga zaningi yabo mayiteke ngikuyi-advertise kubantu ke ngisengahluleka yabo kuyimanje abantu ngiveza ngithi ngizoba-delivera mahhala ezinye ikhona yabo njengale futhi oncane isebenza nge-fingerprint leya le iphone nje ngqo yabo Iphone ngempela. Iphone wallpaper le Baba wakho lethu benzela nto azoyithatha. ubaba ngeke ayithatha ubaba Tata. Uzothatha mahhala. Uzoyithatha ulizephethe lento esandleni. ngathi ayithatha izinsuku Mefanele ye and lena you like 35 pounds yabo like 35,000 lokhu kibo 35,000 upwards ayina nokuthi iya decrease no iya increase upwards right lento ngoba uthatha abantu bakuma club uzenzela mhlawumbe into yakho nje kuri ngifoni zokhuluma la ngabe khiphana nefoni aza abantu ifoni
Ya abantu bebembona Ayikho into engizoyikhuluma nomama kancane la. Ingoba mina phela lo nto phela ifuna abantu Ayikho into engizoyikhuluma noma. Yo, ngithole restrict. Guys, oyifunayo angithinte. Oh, I need this. Guys, oyifunayo bafethu angithinte. Angisakwazi lokho ngiveza la sengithole i-restriction enzima kabi. I think mhlawumbe uyiveza ngazi. But nje angikhumbula ukuthi ngiyimom. Intuthu yakhona guys. Intuthu. Yo, ayikho ivepe eqimala ngentuthu. Awuma uyicharge kahle. Uma uyicharge kahle yagcwala intuthu ela. Yabona nje bethi uma ngafika naye emakhaya le ngakukhala abantu vele uthi hayi nokhuleka ngizoyi-answer la. Tu bambe khona la. Eyizwa leyo nto leyo. Kodwa koyifuna ang-inbox guys mfethu ikhona number yami ku-bio noma ngi-DM yabo. Ofuna imoto futhi ofuna imoto angithinte. Ufuna iPhone angithinte. Ufuna ama-vape angithinte. Ufuna ingubo zokugqoka angithinte. Ufuna amateka ngithinte. Mufuna into ngithinte nothiwa yini ngizokutholela mina. Ngizokutholela bukonazi. Uthi mshana cela ukuthi unginike uplug we-replay owuqondile. Yes, secret manje. Plug ewuqondile i-replay. Yes, ngizokutholela. Mshana usho cela ukuthi unginike uplug oqondile into ethile weyimoto. Imoto ezama second hand ngizokutholela. Mshana amafoni wa second hand ngizokutholela. Nakuthiwa yipi phone i17 lephumile entshashana ngizokutholela. Yes. Ufuna mamshana? Relax. Ke kuzomtholeke la yakakamela. Ngifuna imoto futhi ngisekhona ngithinte bafu. Cela ukuthi ungi-DM social lami. Noma ngifuna i-boyfriend uzongitholela. Khulileke ngifuna i-boyfriend ngizokutholela. How much? Khulileke delivery mahala. Deliver mahala ke nje mina guys. Yonke into ngideliver mahala mina. Ayikho into engideliver ngemali mina. Ngideliver mahala mina uqwala. Mawufuna imoto manje nge-installment uyayithola manje. Mawufuna i-iPhone nge-installment uyayithola. Number yami kwi-bio. Nema promo guys ngiyapromotelana futhi. Promotana ngemali uthi mshana ungipromotela manje 150 ngeke ngikuyeke mina. Ngiyakusiza 150 promoted. Mshana ungipromotela 100 rand ukupromotela mina manje ngidlala njalo. Diniwe manje. Okay, thank you. Shit. Yazi nina ngizonibona futhi.